Sinibingelele siphinde sinamukele kule channel yethu enkulu Abambo TV. Igama lami uNjabulo Yamakhize, umfoka Mkhize. Izalwa uBhabhane kaThekelezela kangangesithupha kaPhushane, inkosi yaseMbo eMshazi. Kule video edlule ngike ngachaza ngokuzalwa kaMumbo owayewulanga ibizo lakhe. Ngichazile ke ukuthi eAfrika nje kahle kahle inzala abantu noma umholi wokuqala wawo wonke indle emnyama uGondwane. Kusho ukuthi iAfrika kahle kahle iGondwane igama layo elangampela, ngoba leli lithi Afrika liyigama uthi mawulandela umlando walo uthola ukuthi lisiGreek, qhamuka lapha ezweni lamaGreek iGondwane le. Ngachaza ke ngokuzalwa kwakhe ukuthi wazalwa ngoTheni uFaro wangaleso sikhathi owayengonyama yesizwe sonke semnyama, emzala enkosazaneni yamaHemite. Base bakha itulo lokuthi bamakhele into eyayisabhaskidi eyizokwenzela ukuthi mebekwa emanzini angalokhuzi angangenwa amanzi umntwana esamncane, watholwa amakhosazana asebukhosini lapha emfuleni iNile River, Happy River. Waqanjwa ngokuthi ulanga, wakhula waba inyanga, welapha waceba kakhulu ngokulapha esiza abantu kwaze kwaba ugcina ngoba wayehamba emba ey'ntabeni, wathemba emba imithi lapho wathola okusansimbi phansi, waphinde wawumuntu wokuqala futhi ukwazi ukuthi athole okusansimbi phansi, akhe ithuluzi lensimbi ekuyizinto zokulima, izinto zokugawula, izinto iningi into eyenziwa insimbi. Iyamathuluzi ayesethanda ukuthi asheshe kuleso sikhathi ngoba babekade bemba ngey'nduku, wakutholakala umuthi oqinile nje kumbiwe ngawo, lolo kumbiwe ngawo. Kusho ukuthi uqala ukuthi kumbiwe ngensimbi, emva kuba uMumbo ethole ngento eyayinsimbi phansi, wakwazi ukuthi ayipheke ize igcine ibe insimbi. Waba nabalandeli abaningi-ke abaze bambeka wayinkosi yaze yakhula, ubukhosi bakhe baze bayikingdom enkulu ngenxa yabalandeli bakhe ababebaningi, abantu ayebalapha, abantu abasebathenga kuyena lezinto zensimbi. Ikingdom yakhe ibiyilapha kule ndawo kuthiwa kuse-Uganda. Lapha e-Uganda khona isigodi esikhulu lapho kuthiwa iseKuruswa, sisekhona namanje, la kuzalwa khona la kuthina lendlu ekuthiwa yakwaNgcobo, bazalwa lapha eKuruswa. Ikona nje babuye baqamba inkosana yabo ngokuthi uNyuswa, ngoba phela immigration yenza ukuthi i-pronunciation ishintshe, iseKuruswa lapha, kodwa bona sebethi Nyuswa la nje sebekwelabenguni la, iseKuruswa lapha kuzalwa nendlu yama-Igbo lapha eNigeria namaYoruba. Bazalwa uChukwu inzala abantu lapha yama-Igbo, uChukwu. Uyamthola futhi uShuku la endlini kaVumezitha la kulaba bakanyuswa abakaNgcobo. Uyabathola le ndlu kaShangase ngoba wazala uNgcobo noMkheshane uzala bakaShangase, uNgcobo uzala bona laba kaNgcobo. Uyamthola uShuku lapho, usho ukuthi vele igama hambe libuye livuke ngoba naye ulanga uhamba waphinde wavuka futhi ezizukulwaneni. Ulanga lo wasemandulo wahamba wavuka futhi ulanga khona futhi ulanga emlandweni, kodwa kwase kuwulanga wesibili.
Enye into ebengifuna ukuthi ngichaze ngayo futhi ukuthi waba nombuso omkhulu lapha eUganda uLanga lo waseUmumbu, and isigodlo sakhe kwakubizwa ukuthi kuselangeni. Bayazi kosomlando ukuthi imizi emikhulu eAfrika ibizwa ngakuthi kusisikhathi kuthiwa iwalanga noma iselangeni. Siyazi futhi thina balana eMzansi neAfrika la kwelabenguni ukuthi iLembe inkosi uShaka uzalwa elangeni konina lume kuselangeni, la kuzalwa khona unina wakhe okwakuselangeni, uNandi waselangeni. Siyazi futhi ukuthi lapha eSwazini isemalangeni lapha eSwazini elinye igama lomuzi wakhona ikona nje imali yakhona ibizwa ngale ndlela esibiza ngayo la thina sithi imali, bathi bona imalangeni. Uyaphinde futhi ukwazi ukubathola abantu abayinzalo yakhe, uzothola kukhona inkosi lapha emahlutshini kuthiwa uLanga Lubalele. Kwakukhumbuleka futhi yona le nkosi le engikhuluma ngayo yabami uLanga Lubalele. Noma uthola abantu bakwaMhlanga, abantu bakwaMhlanga nabo bayindlu yakhona la, ngoba kahle kahle uma uzwa kuthiwa inkosi yohlanga, ngomthetho amakhosi asemba bebizwa ngamakhosi ohlanga, ngenxa yokuthi uyena uMumbu owatholakala emhlangeni lapha eNile River. Ngoba abambo ngokubizwa makuhlukaniswa ngezigaba zabantu abakhona la eAfrika, abambo bama-Nilotes ngoba khona ama-Aksumite la baya ama-Afrika lawa ama-Sudanese, bese kuba khona ama-Nubians laba kuthiwa abantu laba bakantu, bese kube khona ama-Nilotes lawa wesithathu, bahlukene kathathu uma bezohlukaniswa igaba abantu abamnyama abakhona, kodwa bonke inzala abantu yabo uKondwani, njengoba bekade sengithe ngishilo ngisaqala ukuthi uKondwani kahle kahle umuntu wokuqala bonke bangaphansi kaGondwani njengoba sebehlukene igaba ezintathu nje njengamanje. Inkosi ke uMumbu iyona nzala abantu izizwe eziningi ezitholakala e-eastern side of Africa, kusukela nje lapha ko-Ethiopia kuze kuzofika lapha eCape Town. Most nje abantu abathiwa lapho bayuzalo lakhe uMumbu. Njengoba kade ngikhuluma ngaba kaMhlanga, ngakhuluma ngaba kaHadebe emahlutshini. Okunye sinesizwe esikhulu esidumile esila eNingizimu Afrika, kuneprovince ebizwa ngoKwaZulu Natal. Leyo province kwaziwa ngokuthi iprovince yamaZulu. AmaZulu ke ebunjwa ehlanganiswa, abunjwe abantu ababumbe iLembe noma uShaka kasenza ngakhona, abantu abumbe ngawo isizwe samaZulu. U75% wabo abambo ngoba kwayena ukhulele koNalumembo elangeni lapha, waphinde wayokhulela kwaMthetho. AbakaMthetho nabo futhi bazalwa eMbo ngoba bazalwa uNjanya kaSibiside, uSibiside lo zala uMavovo ngala kaMkhize. So iLembe likhulela eMbo, ngisho ukukhuluma kwalo belitekela, likhuluma isilala, ulimi laseMbo isilala. Okunye ebengifuna ukuku-challenge osekugcwele lokuthi kuthiwa khona abambunguni, amalalanguni, amadebenguni, amantungwanguni. Zigaba zabambo zonke lezo, zigaba zabambo zonke lezo. Amantungwa abasembo laba, amantungwa asenhla ngoba kuthiwa Mumbu wasenhla, amambulazi, Mumbu ombulazi. Masithakazela uyafika uthola abantu bandawonye, masithi Mumbu, Mbulazi,
amantungu athi Mbulazi futhi nawo amantungu asenhla amahamba asenhla amantungu nje azalwa khona embo impela nje awakhona impela embo awazalani nabeNguni. Uphinde uzoba amalala akuwona amalala Nguni amalala nje asembo kunomlando futhi ngelinye ilanga engiyowuchaza kwaze kwathiwa amalala ngokuthini igroup enye yamagroup asembo le bese bakhona amadebe akuthiwa amadebe eNguni akuwona amadebe eNguni futhi amadebe enye igroup futhi yabambo ngoba abambo ngesikhathi befuduka ngoba bona bafuduke kamuva abantu abafika eqala eNingizimu neAfrika yilaba okuthiwa abeNguni amambo afike kamuva ikona uzothola lapha inkosi yabambo efike nabo eyangena nabo la eNingizimu neAfrika umdladla uzozwa bembonga bethi uSibside esemjembeleza iSibside esimaphandla esaphandlela abeNguni bevungama kwakungeke kushiwo kanjalo kuthiwa iSibside esimaphandla abeNguni bevungama kushiwo naye inzalo yabeNguni cha abeNguni yilaba abafica yena la yena kadelwa namabhutukezi enqaphaza nje iphuma empini bambona abeNguni ababekhona ngalosikhathi ukuthi hayi ngeke umluyise lo muntu umuntu wempi bagcina ngokuvungama ngoba phela wafika wayidalela wasikela izwe ngendlela ngoba wefika nezinkumbulo zabantu uSibside. Amadebe ke bengisekumadebe amadebe ngesikhathi amaPutukezi elwa nabambo amaPutukezi abethatha abantu ayobadayisa emkhunjini bayoba amaslave noma yiqila phesheya kwezilwandle. Kwahamba kwazwakala ukuthi mangabe uney'kreshi ebusweni ufike udedelwe ngale laba abathengi bezigqila bamfuna umuntu oney'kreshi ebusweni mhlambe ngenzeka ukuthi Silwe umuntu oyohlupha lapha babemdedela bagcina abantu-ke sebeyidebeza-ke ebusweni ukwenzela ukuthi baphunyule lapha kuyona le group yasembo amadebe nje laphayana emakhuzeni lapha la emaningi ngakhona okulwa lapha omnikati banomlando ukudabuka emoba badabuka lapha eSwazini yona amadebe nabo bakoDlamini nabo bakaMkhize phambilini babekwenza lokho kudebeza ebusweni ukuzivikela ukuthi bangakwazi ukudayisa lapha emkhunjini. So amadebe akuwona amadebe eNguni amadebe nje asembo amalala wasembo abentunga abasembo amagroup asembo wonke la abeNguni nje babodwa bathegeleke nawo banayo amagroup abo ngoba amaXhosa kuseyibona abeNguni abeSuthu kuseyibona abeNguni abeTswana kuseyibona abeNguni baningi nabo ngiyaba ingcenye kodwa ngenxa yokuthi abambo bafike bamixeka nabo kakhulu le eastern side of Southern Africa ngesikhathi uShaka ebumba isizwe babebaningi abambo ikona uShaka eneyivumelwano ezaziyimfihlo ziyinqala phakathi kwakhe nenkosi yasembo inkosi uYihlandla babengahlaselani hlobo noma ngakuthiwa ilembe laselithukuthele kangakanani kukhona nje isigameko lalaze lakhunjuzwa khona unini uNandi selithukuthele liveva lithi hayi kufanele ukuthi uZihlandla ngimdumele ngemkhonto wamkhumbuza uNandi ukuthi awusalisabi iqhengana abathi kwakuyisifo ke lawo ukhukhumala isisu ubini uzuve uma ukuthi uphule ivumelwano ezithile ezijulile ezingeni lokukhosi lebaba beyibona hayi agcine ehlele ngezansi uShaka ngoba yena isikhathi esiningi into oyixazulula ngeni so babengahlaselani babe nezivumelwano ezijulile kangangokuba ngomthetho wakhona kuwona le province lase KZN ngomthetho ingonyama zimbili osomlando bayakwazi lokuthi ngesikhathi ilembe lihlanganisa izizwe amakhosi lalo wathatha igodlo zamakhosi liphendule zibe imizi
kodwa inkosi ekwakuvumelekile ukuthi ibe nesigodlo kwakuyona inkosi yabamba, inkosi uyihlala. Iyona nkosi ekwakuvumelekile, yona yodwa ibe inesigodlo, beneyigodlo kwabe. Emaningi amakhosi abawafaka ngaphansi kombuso wakaZulu. Benesivumelwane sokuthi wena Sihlangu uzohlasela ubheke ngaseningizimu, mina ngizohlasela ngibheke ngasenyakatho. Sibumbe zonke lezi zizwe lezi. Kunesizathu futhi ukuthi kwakwenziwa yini ukuthi babumbe lesizwe lesi babesibumba esasiwuZulu naBambo. Ngelinye ilanga futhi ngobe ngixoxa nje ngigxile kakhulukazi ezathwini zokuthi kubunjwe lesizwe lesi samaZulu. Kunesizathu esithile senza ukuthi kubunjwe lesizwe samaZulu, futhi sibunjwe ngenamba ethe xaxa yezizwe zasemva. Bayazi-ke osomlando ukuthi mangabe kukhulunywa ngeyibongo eyile KZN, imajority yazo umlando wazo uyasho ukuthi abambo la, bese bethi bambunguni-ke ngoba phela lithi igama abakwaZulu siqobo labo babenguni ngoba baphuma kumalandela, babenguni ngampela futhi. So njengoba inhloko kuwumuntu wakwaZulu, sho lezi yibongo ey'la ngaphakathi ufana isichazo noma ngashiya ukuthi abambo, bafuna ukulokhu bafaka lo nguni, bambunguni, bambo cha, awungeni unguni kubambo. Bahlangene le mumva la bezalwa khona le koGundwane, kuwehle kuze konkotheni bahlangene lapho. Kodwa kunesikhathi laba hlukana khona basala futhi abambo enhlane yeAfrika sikhathi befuduka laba babenguni beza la eMzansi Nezwe, basala laba ababambo bafuduke kamumva bayizizwe nje ezahlukene. Manje into edidayo ukuthi kule province imajority yabantu bazalwa bayinzalo kaMumbo. Kunobufakazi nje obuningi noma kuthiwa zonke izibongo eziningi makabe ichazwa kule kungena ukuthi abambo namanje ngayibala ngikhathali nje. Ngubani? Oshange, Ohlengwa, Ongcongo, Omthiyane, Osokhulu, ungabala ukhathale, ungabala ukhathale, Ocele, Omthetho, ungabala ukhathale, ziningi kakhulu. Ikona lamakhosi ayi-understandana wona womabili, le yaseMbo inkosi uZihlandlo nale yakwaZulu inkosi uShaka. So buye singene futhi ngelinye ilanga ukuthi itulo lokuthi azagcine uYihlandla noma nje siqale ngalilembu uShaka lize lagcina libulewe abanewabo kwakade kusukelephi kuhambe kuze kuyofika ekutheni kuzogcina kubulaleka nale yaseMbo. Ukuthi lento isukaphi la isuka khona ngoba yona akukho okugcina kufihliwe nje kungaveli. Kuyaziwa lento yasukaphi. Yebo ngingaduma ukuthi oMkabayi noMhlangano noMbomba cha yibo impela, kodwa khona intuthu emva kwabo eyaphehlwa bona basaba abantu abafana nezithunywa ekwenzeni lokho. Inkinga zethu kwesama-Afrika ezinye zazi kofanele ngelinye ilanga sikwazi ukuthi sidlule kuzona. Ngizobonga-ke bambo benkosi naso sonke isizwe simnyama esengibukayo njengamanje. Ngizocela ukuthi ngime lana kothi ngokulandelayo-ke bese siphinde siyaqhubeka nazo izihloko ezithinta imilando eminingi yayijulile nengaxoxwa ngayo ekhona kuleli lengabade enye yayibalekile. Ngiyabonga.